uma uyindoda noma uma uwumuntu nje wesilisa akufanele ukuthi ungene egumbini la umuntu wesifazane ebeletha khona, akufanele umbone umuntu wesifazane ebeletha. Kodwa insizwa zivele zibhoke zikhahlele zithi impunga yesintu ngeke angathi wena udlala ngani, kanti akufanele lokho. Ingane akufanele ithi izalwa wena usuyayiphatha. Kwathi ngithi kunina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi ninobelembe leqamanya amalembe ngokukhalipha ushaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni nginibingelela umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshi uma ukuthi usana kusijoyina kwi channel yethu Impunga Yesintu TV siyakwemukela ngezandla ezimhlophe. Siyacela ukuthi ke le mfanekiso eqoshiwe nawe uyisabalalise kwezinye indawo kwabanye abantu ukuze nabo bezokwazi ukuthi bafunde, ngoba kule channel yethu sifundisana izinto ezithinta isintu sethu sibuke ngamehlo omqondo ngesikhathi sendulo ukuthi okhokho bethu babekade behamba kuphi. Ngiyacela ke futhi bafowethu ukuthi nizitholele incwadi sishicilelayo ezikhuluma ngezinto eziningi esike sikhulume ngazo la kwi channel yethu Impunga Yesintu TV. Ikhona incwadi yokuqala esihloko sithi sithini isintu, iphinde ibe khona incwadi yesibili esihloko sithi amava ahlabahlosile. Zombili ke le ncwadi ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks. Uma useMaritzburg uzithola lapha ku Long Market, kanti uma useThekwini uzithola lapha ku West Street. Kanti uma ukuthi ukude nale ndawo incwadi siyakwazi ukuthi sikuthumelele zona ngepost kanjalo nangophepho zifike qathatha. Namuhla ke bafowethu ngiyafisa ukuthi ngikhulume isihloko abantu abaningi engikholelwa ukuthi bazokuthola ukusizakala kusona. Njengoba ngeke ngisho ukuthi la kwiMpunga Yesintu TV sike sikhulume izinto ezithinta thina njenganabantu, sikhuluma izinto ezingaba ubungozi empilweni zethu. Zibe ubungozi kanjani na? Ngokuthi thina njenganabantu abampisholo impilo yethu incike kubantu abangasekho. Kwesinye isikhathi kuzakwenzeka wena uthi mhlambe wenza umsebenzi emagcekeni akini, kanti lo msebenzi wenza ungcolile. Uthi mawuwenza lo msebenzi ungcolile bese ithongo lingakwazi ukuthi lwamukele. Nawe njenganomuntu makuthiwa mhlambe kufika umuntu izandla zakhe zigcwele udaka uzokunikeza ukudla, noma ngabe lokho kudla kumnandi kangakanani, kodwa lokho kudla ngeke wena wakujabulela ngoba kuphethwe umuntu onezandla ezingcolile okanye kuphethwe umuntu ongcolile. Kodwa lo muntu mengahamba ayekogeza adihlanze bese emva kwaloko abuye sephethe ukudla azokunika uzokwazi ukuthi ukudle lokho kudla. Kanjalo ke bafweni nasethongweni, ethongweni kuyenzeka umuntu enza umsebenzi mhlamba hlaba inkomo, uma ihlaba lenkomo kanti ungcolile, uma engcolile bese ithongo lingakumukeli lokho alinikeza khona. Yingakho la kwiMpunga Yesintu sizithinta nezihloko othola ukuthi abantu bayazithanda kodwa ziyukungcola. Zinjalo uthola abantu bazithanda. Khona izihloko ke la sakusakhuluma ngazo engeke ngazibalula ngoba mhlambe abantu ngingavusa ulaka kubona ngoba ngabona ukuthi abezwa kahle mangizigxeka lezi zinto. Kodwa mina into eyenza ukuthi ngiyimpunga yesintu ngizikhuluma okanye ngikuveze obalo ukuthi lezi zinto azilungile. Ngenzela ukuthi uthi mawuthatha lo lwazi esilikhulumayo usuyakolisebenzisa emagcekeni akini bese lufike lusebenze. Uthi nawe ukwenza lokho kwenzayo ukesimeni esihlambulukile, ngoba bafethu umuzenza zonke izinto ezikungcola bese uthi uzayophi ithongo. Ithongo ngeke lize likwamukele lokho. Nawe ngeke qhamuka umuntu eyidixa akunikeze ukudla bese udle. Kanjalo ke nasethongweni into eyodwa bafethu efanayo. Uyabona khona umuntu okathelele ebusuku aphuphe mhlambe esemfuleni egeza, kwesinye isikhathi aphuphe eseshaweni egeza, aphuphe esebhavini egeza. Yabona lowo muntu loyo onjalo uma ukuthi ukuphupha into enjalo ithongo lisuke likuhlebele ukuthi wena khona ukungcola osuke kwembathile ke njengamanje. Into ekufanele ukuthi uyenze kufanele ukuthi ugeze. Ukhumbule phela ukuthi ukungcola abafowethu sikuthola sihambe endleleni. Ukungcola ukuthola ngokuqhawulana nomuntu ongcolile, ukuthola ngokuhagana nomuntu ongcolile, ukuthola ngokudla ukungcola. Uthola ukuthi mhlawumbe ukudla okuthile kuphekwe umuntu ongcolile bese wena ufika udle nawe bese uyangcola. Ukungcola sikuthola ngokukhuluma. Yingakho bafowethu ezinye zezinto kusuke kufanele kube ukuthi ingozi ekwehlelayo wena njenganomuntu, kungabi into ozifaka kuyona wena njenganomuntu. Uyabona nje uma ufunda incwadi esihloko sithi sithini isintu, kukhona la icacisa khona ikubeke kube sobala ukuthi uma uyindoda noma uma uwumuntu nje wesilisa
akufanele ukuthi ungene egumbini la umuntu wesifazane ebeletha khona, akufanele umbone umuntu wesifazane ebeletha. Kodwa insizwa zivele zibhoke zikhahlele zithi Impunga Yesintu ngeke angathi wena udlala ngani, kanti akufanele lokho. Ingane akufanele ithi izalwa wena usuyayiphatha wena njenganomuntu wesilisa, akufanele kwenzeke lokho. Akufanele bafowethu, akufaneleke izinto ezinjalo bafowethu sisaba ukuzisho, ngoba sizosaba ukuzisho umsebenzi asisawenzi ngendlela esithunywe ngawo. Yingakho la kwimpunga yesintu TV silikhuluma iqiniso bafowethu, sisiveze isimini. Omunye umuntu bafowethu uthola ukuthi umuntu wesifazane uthe seyinsukwini zakhe, yena embathe naye ambiza athi uyacela ukuthi eze kuyena umvakashele, kodwa uyamtshela ukuthi useyinsukwini zakhe. Umbatha kanjani nomuntu wesifazane eseyinsukwini zakhe? Ngoba phela umuntu wesifazane bafowethu, ngiyathanda ukuthi impela ngiyithinte le yomuntu wesifazane oseyinsukwini, ngoba ngifisa ukuthi ngilaphe kakhulu amadoda nezinsizwa kanjalo nabantu besifazane. Bafowethu, uyabona umuntu wesifazane makuthiwa useyinsukwini zakhe, usuke ehlambuluka, kusuke kuphuma ukungcola kuyena. Lo muntu wesifazane kusuke kufanele ukuthi anikwe ithuba lokuthi ahlale angenzi lutho ukuze ahlambuluke kahle. Yini yenza ukuthi anikwe ithuba lokuthi ahlala angenzi lutho angathinti lutho? Ingoba bafowethu ngenkathi kuphuma legazi kuyena kusuke kuphuma ukungcola, noma ngabe yini ethintwa isandla sakhe iphenduka ingcole. Yingakho kungafanele ukuthi wena njenganensizwa akuhaga umuntu wesifazane oseyinsukwini. Ngikusho lokhu ngenhloso kubafundisa abantu besifazane ukuthi uma kuqhamuka umuntu wesilisa othanda amahagi useyinsukwini zakho, musu ukuvuma ukumhaga ngoba uzomngcolisa. Ngoba phela zikhona insizwe ezithanda amahagi. Mina njengempunga yesintu ke vela ngihagwa. Abantu abaningi bayakwazi lokho ukuthi angihagwa mina, angihagwa nje mina. Ngoba manje ngisuke ngibalekela izimo ezinjalo ukuthi lo muntu wesifazane mhlawumbe ngenzeka ukuthi uyahlambuluka, ngoba abanye phela bafundisekile abazi ukuthi yena uma ehlambuluka akufanele ukuthi ahagane nomuntu wesilisa, akufanele ahlangane nomuntu wesilisa. Ngike ngithuke kakhulu uma ngibona umuntu wesilisa ethi yena wembathe nomuntu wesifazane oseyinsukwini zakhe. Umuntu wesifazane uma eseyinsukwini akufanele apheke, akufanele akuphakele, akufanele akuwashele. Njengabe ngishilo nje ukuthi kufanele ukuthi ahlale umnikeze ithuba lokuthi ahlambuluke, ngoba yonke into azoyithinta iphenduka ingcole. Uma kuukuthi wena uyindoda unonkosikazi oyedwa, kusuke kubalekile ukuthi ke umuntu wesifazane okanye unkosikazi wakho esefika ensukwini zakhe angeke asathinta lutho, wena njengendoda ekufanele ukuthi upheke ukudla. Omunye umuntu ke mhlawumbe uzothi yena akanankinga yena futhi akanankinga. Vele sabantu uthola ukuthi amathongo asembethe awifani, kodwa kusho ungefani kwawo ukuthi ke akusekona ukungcola kuwena uma kuukuthi wena lakho mhlawumbe ithongo alifani nelomunye. Yabona nje umuntu ofana nathi wembethwa amakhehla angeke ngempela ukumaya ukudla okuphekwa umuntu wesifazane oseyinsukwini. Yingakho bafowethu uthola ukuthi kwesinye isikhathi akufanele ukuthi udle ema-restaurant. Yebo bafowethu, yabona umuntu ngempela wembethwe yithongo uthwala kanzima ngempela, ngoba uma uzohamba ufika udle ema-restaurant ukudla ungakwazi ukuthi bekuphethwe umuntu onjani. Kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi uhlale uzigeza wena, ngoba uyaqonda ukuthi ukungcola kungenzeka sekubembethe. Kwesinye isikhathi ke vele umuntu nomuntu kuyenzeka phuphe ebusuku egeza njengade ngisho, uthola mhlawumbe ugeze emfuleni, mhlawumbe ugeze olwandle. Okwazi ke lapho ukuthi sekukhona ukungcola okukwembethe uma uphupha ugeza eshaweni, ikubhavo noma ngabe isendishini. Umuntu bafowethu nje wesifazane oseyinsukwini zakhe kubalekile ukuthi umnikeze ithuba lokuthi ahlambuluke kahle, azaqede insuku ezisikhombisa. Ungamthinti, ungembathi naye embhedeni owodwa, nembathi ingubo eyodwa. Akufanele ukuthi kwenzeke lokho bafowethu. Kufanele ukuthi umnikeze ithuba, ngoba manizembatha naye nobabili lokho kuphenduka kubo ukungcola, ngoba manje ithongo alikuzwisisi kahle lokho, ngoba vele umuntu wesifazane uma kuphuma lento igazi leli kuyena usuke eklineka. Masikakhuluma ngolimi lwasemzini usuke eklineka, usuke ehlanzeka lapho ngamafuphi, kusuke ukhona ukungcola okuphumayo kuyena. Ikona ke lokho kwenza ukuthi ke manje yonke into ayithinta ngesandla sakhe iphenduka ibe ukungcola. Angethembe bafowethu ukuthi lento engiyikhulumayo ngiyimpunga yesintu iyezwakala futhi iyawenza umqondo, hayi ngoba ukuthi mhlambe kanjani, kodwa bafowethu ingakho ngithi
kubalekile ukuthi siyibuke ngendlela okhokho bethu ababekade behamba ngayo bese nathi sihamba ngayo sikwazi ukuthi siyigweme. Bakhona ke abanye abantu othola ukuthi mhlawumbe uzofika e-restaurant adle ukudla. Lokho kuyingozi ekwehlelayo. Akufaneleke manje nakuba ukuthi wena ke uyazisa. Kufana nomuntu wesifazane ukuthi umuntu wesifazane akufanele abelethe phambi kwakho wena uyindoda. Omunye umuntu mhlawumbe angabuza umbuzo wokuthi ake sithi ke naku manje Impunga Yesintu uke emotweni yakho wenza njani? Isimo lese sikuphoqayo ekusuke kubalekile futhi ukuthi ubhekane naso. Akusho ukuthi ngoba naku umuntu wesifazane uhamba naye ngemoto useyabeletha ngeke uzumsize. Musize ngoba yikho into nawe ongayenza. Isimo leso esikuphoqayo hayi ukuthi uzifake wena ubhekile. Ithongo bafowethu liyakwazi nalokuthi licabange. Angeke lakubeka icala ngokuthi wena ngenkathi uphoqwa isimo manje ukuthi uhamba nomuntu wesifazane wabe sekufika ukuthi manje akabelethe wamsiza kube ukuthi ke manje ithongo selizokugwebela lokho. Ngeke lize likugwebele lokho, kodwa ukungcola vele kusuke kukhona. Kusuke kubalekile ukuthi wenze njani na ugeze ukuze ukwazi ukuthi uhlambuluke, ngoba vele leyo nto akuyona into esuke ifanele ukuthi yenzeke endodeni. Kanjalo noma kuukuthi uke wembatha nomuntu wesifazane osesikhathini, kusuke kubalekile futhi ukuthi ugeze ukuze ukwazi ukuthi uhlambuluke. Konke lokho bafowethu sisuke sikwenzela ukuthi sithi mase sifike emsamo sizocela okanye sizocelelwa singafiki sinephunga, ngoba njengabe ngishilo nje ngathi ukungcola bafowethu komuntu ungcola ngokudla, ungcole ngokukhuluma, ungcole ngokugqoka, ungcole ngokuxhawula njalo njalo. Yingakho bafowethu kubalekile ukuthi wena njenganomuntu ungavami ukuthi uzise entweni ezibungozi ezingagcina manje sezikwenza ukuthi ungcole ethongweni ungakwazi ukuthi uhlambuluke. Bafowethu asibonge kakhulu ukuthi imfanekiso eqoshiwe niyibuke bafowethu. Siyacela futhi ukuthi niqhubekeke ni-subscribe la kwiMpunga Yesintu TV. Ama video lawa niphinde futhi niwathathe niwadlulisele nakwabanye nakubona azokwazi ukuthi abe usizo abafundise. Ngiyacela ke futhi bafowethu ukuthi nizitholele incwadi esizibhalayo esihloko sithi sithini isintu, nencwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile. Ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks uma useThekwini naseMaritzburg, kanti uma ukude ezitolo siyazithumela ngeposi kanjalo nangophepho. Ake sithi ke nje impunga Pati bakala nje yini cha bakaleli kiniso lobulungisi Pati bakala nje yini bakaleli kiniso lobulungisi Nange tata manta milongo wachaji komishiye kodete wenega bazanira mafuta